Hello, Dad. Oh, Tombia, Kunja. Hi, I'm good. So, Dad, I was thinking I want to change my lenses. I can't see properly anymore. Into an ingele. I'm not sure, but I want to do it this one more. Okay. Yeah. Right. Uma said ready to transfer imali ngisekungu ngizofaka account kama wakho. Okay, I'll go with my mom. So, Dad, may I please have 100 rand? Isingani ke manje le? Dad, it's my personal stuff. You can't be asking me personal things. Come on, Dad. Please. Wena le mali. The same WhatsApp group le wena le mali. You got the fire, boy. Oh, sawubona. Lenjani imuli yakho? Yazi lento yenza usisa meyazi. Ukhuluma ngani? Yini lo ukhuluma ngani? Senzeni thina lo sisi wakho? Ngicala leli on. Ngizweni. Ngichekile ukule laptop yomyeni wami umyeni wami uyayazi lenda. Uthini kodwa kuwe yena? Ngibuza wena senza njani? Ngibuza wena senza njani? Lenzeka phela ucala nele on. Kodwa uyazi ukuthi wonke umuntu une-price. I-price? Wonke umuntu, akekho umuntu ongenayo i-price. Yena ufunani? Nalo ucupha indaba ufunani? Umyeni wami phela ngize ngibuze nge-price. Uyazi ukuthi yonke indoda ithandani ifunani. So utsenza njani manje? Mfana, awulethi leya pasile yana mfana. Wonke umuntu, akekho umuntu ongenayo i-price. Uzomnika la mtshela ukuthi into lekahlale phezu kwakho. Uzohlala njani phezu kwakho? Yikho ngisho ukuthi wonke umuntu une-price. Ngoba ngiyazi ukuthi yabona into ziyangandela. Kuningi okungivelelayo la sendlini, ekhaya, konke kuhlangahlangene. So yini price le ukhuluma ngayo? Ya, yikho ngithi wonke umuntu une-price. Wena ungakwazi ukuthi ungamjabulisa ngani. Yena yini kahle kahle into ayifunayo engamjabulisa yena. Senza njani? Ngoba le nto engiyazi yonke wena uyazi ukuthi umuntu ongubaba yini kahle kahle ayithandayo. Please cela unikeze noma yini. Ngizozama konke kusemandleni kwami ukuthi ngenza njani. Sibonge.